uyabona bethi ujeqe manje unyelile noma uphuthume enyelile ungesena choice alukho olunye akukho olunye ozoludla awukwazi ukuludla lubanda fanele ulifudumeze ukuze uzame ukulidla ukhohlisa ingqondo uyabona kunabanye abantu mfethu abadinga ukukickstartwa ukuze njani sikwazi ukuphila nabo ngoba banyelile mfethu khona abanye abantu mfethu odinga ukuthi mangabe ngifika kuwena Mzwandile fanele at mengifika kuwena angifike noma nedrink mfethu ukuze sikwazi ukuxoxa sihleke mfethu ngiyakickstart ngoba ninjani nyelile angisekho pure sekhuluma ngelanga mfethu asikayijuleli kakhulu asihlokoze besiyeke mfethu badinga ukukickstart abantu badinga ama-jumpers manje ngikujumpise ukuze ukwazi ukuthi ngiphile nawe mfethu ngoba impilo yakho mfethu unyelile mfethu asishiye lapho besivale kahle kusasa. God bless you mfundisi. Sasa usuleke mlaleli sobe sikhuluma ngalo udaba lokuthi ke sekufanele manje abanye ke siba kickstart ngenxa yezimo ababuya kuzona noma ke lapho abaphuma khona abalihlaza yes baba futhi abahlaza mfethu futhi abavuthiwe abadeleli futhi hayi abadeleli futhi abalungile futhi awubaqondi kanjani mfethu angikwazi ukubajaja angikwazi ukumcindezela angikwazi ukumshaya angikwazi ukumlahla angikhona nokumsiza futhi kodwa futhi ngiyamdinga nawe uyangidinga futhi kodwa siyadingana mfethu kodwa iproblem ekhona unyelile.